Ngiyabonga bangcwele ukuthi nibe la namhlanje. Enkonzweni yomama. Amen. Ngempela ke kusho ukuthi inkosi leyisifuna sibingaka abazalwane. Inkosi ke ayibali inani. Ayibali inani yiko lokho uye kuthiwa indawo enkulu ezulwini. Kodwa ngoba inkulu indawo akufuqelwa noma ubani. Ngisho ukuthi space siyosala ke sisikhulu mawukuthi umuntu akabani space sakhe. Njengoba sila emhlabeni umhlaba ungaka kusho ukuthi izulu nalo lingenhla kwalokho ngoba phela ukuthi noma kunganjwa namhlanje nje ukuyo ezulwini baningi abantu abazelwe izibhedlela umhlaba wonke. Ochaza ukuthi inkulu indawo ezulwini. Kodwa noba inkulu uthe uJesu incingo indlela eyakhona. Okusho ukuthi bambalwa abayongena kulo ndawo enkulu. Amen. Ngibala ukuthi nala ethempelini ithempeli likhulu kodwa size saze sasondelana ngoba ibe incingo indlela yokuzongena ethempelini. Amen. Lokhuluma imabuzilelo ke bazalwane ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngibonga ukuthi siphumelele ngibonga nje ukuthi sisethempelini namhlanje. Amen. Ngake ngakusho lokho ngingena nje umprofiti bathandeka hayi mina ngiyumprofiti bathi futhi nje ngikude kakhulu lapho bathandeka. Kodwa nje inkosi nokusho nje noma yini noma kusikhathi ngingathi ke mina ke bekufuza ukuthi inkonzo mayingacelwanga umuntu sizethempelini. Washo ukuthi ke ngaleso sikhathi angizwakali. Ngaleso sikhathi ngangikhuluma ngaso zange ngizwakali. Amen. Kodwa ke hayi ngangingena ke umprofeti kodwa ngangazi mina ukuthi uzohamba uthola ukuthi mhlambe ngenxa yezimo kuyenzeka ngithi lento lena phela iveki neviki. Ayona inyanga nenyanga. And abantu bahola ngenyanga abaholi neviki. Surprisingly kwenzekile ukuthi ngabikho umuntu oyicelayo. Mina nganthe mangekho umuntu oyicelayo asize nokhuleka ethempelini. Amen. Uyabona ke si right. Lethi nje abantu they don't use to. Amen. Yiko lokho bengekho. Kodwa khona si right sendaweni right ngesikhathi esi right. Amen. Ngemini right. Amen. Bazalwane uJesu Kristu inkosi. Asihambi ke ngokuqonda masesikholwa. Asihambi futhi nangalento le ebizwa ukuthi experience. Uma sesikholwa singahambi futhi nangemqondo yethu ngoba lithi ilizwi lenkosi singancike emqondweni yethu. Asincikanga ke nakulezo inhliziyo ezisirobho usuku nosuku balethi ilizwi lenkosi kwawumnikazi akayazi inhliziyo. uNkulunkulu uthe imkhohlisi futhi uthe imkhohlisi ngendlela eyisimanga. Uthi kwamnikazi uthi nguye yedwa ohlola inhliziyo. Kwawena ilibele lapho wawuyazi. Ngoba ingathi ngengizwe nje futhi siyayithanda lenkulumo enye inhliziyo ithe ngiphuma ngapha engiyathi ngiphume ngapha nenhliziyo ezithu awunanhliziyo ezithu ukuthi awuyazi kwayona le ithi ngathi same time uqala ukuthi uzothini kufanele kade ungazokuneka intaba ngapha mabeyibekela inyama ngapha ibekela ibisi ngathi ngazifica same time zonke la kwenzeki izathi sithi yangapha inhliziyo ifuna ukuya ngapha intamo uzwe seyikhala ngentaba. Amen. Bathandekayo sinalonto isinokuthi asilungisanga lutho. Amen. Kodwa kuthe kusakhulunywa lana ngoba immediately masesifike ebandleni noma sifike endaweni yokukhuleka usuke seke khona. Ngoba yena wazi ngesikhathi thina sisabeka ukuthi ngolwesine siyohlanganela kuwo. Ufika ngesikhathi. Amen. Siqala nje senza noma yini seke khona. Amen. Uwazi yonke nelizwi wazi naleli mina engithi ngithulile ngilapha phansi kodwa ngibe ngisithi 1 2 3 4 uyangizwa. Futhi ke
enye into esuke thina mhlambe singayazi kodwa ibhaliwe la ilizwi lenkosi ukuthi umcabango uNkulunkulu ufunda ukudlula ukusho ngoba umcabango ukuthi uku-amplified ezulwini ukhuluma kakhulu njengoba ngihleli lapha mina ngicabanga kungaka ezulwini kungena kakhulu bathandekayo ngoba imidlizo yiyo lethi inkosi siyokwehlulela nangemidlizo amen because ayifihleki iba ivuleleka kakhulu ngokuvula ispeaker it's like ispeaker singale phesheya siyasizwa sina ikuthiwa injalo imicabango yethu kuNkulunkulu yiko lokho mase singena endaweni yakhe rather focus mhlawumbe ukuthi icabanga uvula iBhayibheli umane ube nezwi nje olifundayo ngoba umcabango ilalelwe futhi mase kuthuleke kakhulu ulalelwe kakhulu umcabango amen bathandekayo ngithanda ukusho ukuthi akukho into okuthiwa silungisile akho into esilungisayo futhi mina ngizibongela ukuthi nanokusindiswa kwami ngangikhonze ebandleni hey bazalwane yazini le ndaba lokuthi akulungiswa angiqala ukuyizwa la ematsheni bowungazi ukuthi angithi njengoba mina ngingumama ngithi amen by then ke bengikabi ugogo ngokuseni ugogo amen angikhathazekile lo untanga yami ngathi gogo kimi nakumnandi kimi vele ngiyayihola imali kaNdodana ugogo ngiyayihola futhi ngiyenjoy angikhathazeki noba umdala ngathi gogo ngijabula ngoba vele ngiugogo amen manje ke ngiseseyo umama futhi nakhona early age ebandleni bathandekayo hey sihambe ezithimeleni ke nomfundisi kukahle futhi bekubaba usekekhuli oliphethe kahle ivangeli hawu ngenayo imali ngize ngenyawo bazalwane ngifakeke ihlangu zami zokuhamba ngenyawo hey bazalwane wasukuma ubaba wemala wathi namhlanje angishumayeli ukhona uzoshumayela ungakaze bathandekayo kungakaze bandleni washumayela umuntu wesifazane hey bancane hayi sikhulekile nje futhi awucabanga nokucabanga ungabibheke ngale phela kubaba wathi woza amamuslim hawu ngaqale ngashona phansi niyangizwa ngashona phansi esitulweni ngathi imhlolo kaJesu kwabe kugcwele kuthe wathi woza amamuslim icathulo bazalwane icathulo bangcwele never come to the church on the correct make sure ukuthi niyaphambi kwenkosi get ready ngayo yonke into bakuthi fasithayi ngoba uzoshumayela la ngesikipa uzoshumayela ngesikipa ubuye sisikhaya get ready anytime hayi ukuthi futhi ngangekho ready ngalondlela ukuthi sasihamba ngenyawo yabona manje awunazo ufaka ihilo hamba ngenyawo nokuthi ngiphathe ezinye icathulo futhi angizibuza ba what for le what for yangiphendukele yema bazalwane hayi ke kwasamina ngazikhulula icathulo ngazikhulula ngomoya ngathi isicathulo uzongibambezela hlala lapha sheka lapha esitulweni yema ngaqala ngashona phansi ngathi inkosi uthi siwenza kanani kwahlulile ngathi ayibo wathi baba hayi ukhululekile futhi engilindile wathi woza amamuslim angithi ke bese esitimeleni sengikhulile sengashumayela abazalwane seke siva nento akangayazi yena nami engazizwa ukuthi ngiyayisho engazange ngicebise ukuthi mhlambe njalo nje nangelilanga ukuthi hayi uyabona angikaze ngoshumayela umuntu esifazana ke ngaleso sikhathi ngema abazalwane ngithi pulpit ayisithi ngingazi ukuthi ngithatha ntoni ngingazi kwamaphela inkosi kwayiyo engiphiso amen hawu mina semthi ngibheka abantu bathi bezwani labantu hayibo ngithi amen ngathi bathi ngazi nokuthi kwenzakalani ngakhohlwa nokuthi ngobani laba abantu kwangisiza ukuthi angabuka nomunye ngangibele ngiyibukelele Jesus ngichaza ukuthi angiqala ukuyizwa lento yokuthi kuthiwa unatshelwa amen ngathi ngathi nali lifanele hey kodwa kunzima abazalwane uma ungahlalanga enkosini futhi ungahlala ezwini ngempela liyokushaya ke leli lisenziswa la
lokushayela lokuqintula nezitulo uyoncama usimane sibona ukuthi uyagula ngithi ke mina umama ubila siyamkhumbula abazalwane kakhulu umama Bila ngithi umama Bila masoza kumuntu sowuthobeke kanje nawe okuye nakwabanye phela athi akekho ongenaguqa phambi kwakhe mama kaze guqa phambi komama athi akekho ongenaguqa phambi kwakhe waguqa naphambi kosisithobo kodwa into esizizwayo bazalwane abayifihlile abazalwane hayi enkonzweni yabo mama hayi mvangeli ngiyakutshela labo mama ungababoni bethu baqubisile isemqubeni zimanzi zithi isithwebo esilindele umhlogana amen uJesu Kristu inkosi ngithandile ke bazalwane amazwi akhulunywe umamokazi sise MC angazi naye wayevele wayikhethela ubaba MC ngimbonile futhi make susuka yani ngathi nanko kubaleka ukushumayela kaJesu ele masibaleka ukushumayela phela sigcomela uMC amen ngiyabonga uJesu Kristu inkosi esakhuluma ke bathandekayo angithi that's why ngithe nasemkhulekweni akumele kangasore basibeleka ukuthi sizenze ungathi asiboni lutho sizenze ungathi asizwa lutho yiko lokho kubhalwe izwi lenkosi lithi abantu bami bayabhubha isizwe sami siyabhubha ngenxa yokuswela ulwazi yazi nobungaphasitiphethanga kodwa yazi ukuthi sikuphi manje kwenzakalani manje we are not political and angeke size sidivethekele kwipolitiki thina abanye kakaze saqala nokumaXhosa ngabantu bepolitiki kodwa ke mina ngaze ngaqala ngomXhosa ongaqalanga amen kodwa akachaza ukuthi angazi ukuthi kwenzakalani ngiyathanda ke bathandekayo ukuthi sifunde izwi lenkosi kwincwadi kaJeremiya yakhola chapter 5 incwadi kaJeremiya chapter 5 sizothi ukufunda nje bathandekayo incwadi eziliqela ngizocela ukuthi khona lapho usizwa inkosi uzovula futhi incwadi yezililo zikaJeremiya incwadi yesililo ekhayisililo thina sithi izililo so nami phethe iBhayibheli yesiZulu sithi izililo nakhona sizofunda chapter 5 kodwa soqala incwadi kaJeremiya chapter 5 ngicela ukuthi sifundele ndodana yami kaNesu Mabeka mwenye Yesu Kristo Nazareth kwa Mungu sisi tunaweza kusema kutaka neno igama kaJesu Kristu sasifundaza kusema na wena na kuona na kamena sekazi Yesu Kristu. Amen. Jeremiah chapter 5 uzoqala nje kuverse 1. uJeremiya chapter 5 isihloko izono zeJerusalema. Yihlani lenyuke ezitaladeni zaseJerusalema nibone nazi nicinge ezigcaweni uma ningafumana umuntu uma kukhona owenza ukwahlulela ofuna iqiniso bese ngilithethelela noma bethi kuphila kaJehova nokho bafunga amanga Jehova amehlo akho awaseqinisweni na ubashayile kepha badukanga ubaqedile kepha balile ukwamukela ukulaywa benza lukhulu ubuso babo kunetshe bala uphenduka 4 ngase ngithi mina laba bayizipofana nje bayiziwula ngokuba abayazi indlela kaJehova ukwahlulela kaNkulunkulu wabo. Amen. So ngicela ukuthi ubambe mfowethu inkosi kusisa. Amen. Amen bazalwane. Amen. Angithi thina ngokholwa sili Jerusalema likamoya. Asihlali vele thina kwaIsrael. Futhi thina abanye soze sife singayanga nakwaIsrael and nothing is important in Israel. Amen. Ngoba Israel lawo maIsrael awamazanga uJesu. Amen. Ilento nje ivice versa abasoyibuka kahle futhi uma ungayihlalela kahle nje ungayibuki ivina ngokweBhayibheli uzibukele nje wena ngomqondo wakho ukuthi laba abantu ababesemseni ongaka beyizwe okothiwe ngalo izwe likaNkulunkulu kodwa yiba abangalibonanga abangalizwanga namanje umuntu okhuluma ngoJesu eJerusalem uyahlala namanje lama Jerusalem nathi nesingacabanga ukuthi angcono. Amen. IJerusalem uNkulunkulu akakhuluma ngayo iJerusalem abantu asebepase
abasele kumoya amen aba understand imishini kaNkulunkulu ngegama iJerusalema Amen. kodwa laba abangayizwanga abayithathe ngokuthi ivele vele thina siseJerusalema abangamamkela umnikazi weJerusalema abangamazi amen uNkulunkulu sekezame ngazo zonke indlela yibo lokho izwi lenkosi lithi umphoseli uPaul esindiswa bathandekayo eseshumayele lana ngoba lana bekune ize abafundi bakaJesu kodwa bebeqembuke kubini kwabona bekunalaba abalwela inkolo yobuJuda nezenzo zobuJuda ezemvelo nezendalo elithi izwi lenkosi incwadi yabaseRoma abaJuda bafuna ukulunga ngokomthetho kungeke ukuthi izwi lishunyayelwe kubo amen bafuna ukuthi nje bona bayilungelo ngoba ungumJuda uvele nje ulungi namanje amaJuda khona la ko Rosebank ko Benami banamathempeli abo bakhonza ngeSabatha ngani ngoba bengayizwa lento le ngoba abawelelanga ukuba ngamaJuda ngokomoya basalele kuJudeni benyama amen inyama ke iba nepower kumuntu uma engafuni ukuwelela kumoya kule mission uNkulunkulu akayidinga ukuthi masiweleleni kuyo sinje ngoba sinje uzosilungisisa sesingene khona awukwazi ukulungisisa usesenyameni yiko lokho kufanele kuyihlubule inyama amen njengoJesu wayishiya inyama amen wawelela enkazimulweni kamoya haleluya yebanengi bathanda okoqala nje bazokhonza ngesiqhoko amen obaba bakhona bathi ukuba umJuda yiko ukuthi kumele abonakale nabodokotela sibabona ngalo namaloya amaJuda siwabona ngalo ukuthi oh yiJuda lo ukukhola bacabanga ukuthi ubeka intshela amen uzokhola ngoba ugcina isiJuda ubuJuda bacabanga ukuthi ukukholwa kuya ngokuthi umntwana ongumfana kumele asiwe entabeni meke ngekadluli ukusiwe entabeni akangayena umJuda enengeyena umJuda nje akayena umntwana kaNkulunkulu enengeyena umntwana kaNkulunkulu nje akaparticipate ezintweni zikaNkulunkulu ene babelieve ugqokela izinto ezingathi zimnyama wabona amaJuda siya ezinkonzweni zawo futhi amabhizinisi ayavalwa Sabatha because abawelelanga kumoya manje sizokhuluma bathandekayo ngeJerusalema likamoya amen cela ufunde isihlobo sami uverse 1 inkosi ibusise verse 1 Yihlale nyuwe ezitaladini zaseJerusalema nibone nazi nicinge ezigcaweni uma ningafumani umuntu uma kukhona owenza ukwahlulela ofuna iqiniso bese ngithethelele amen bheka nje uNkulunkulu ufuna into at least noba ngaba yiwani noba nje futhi nje uthi umuntu akathi abantu owenza nje ukulunga nginganithethelela manje ngamletha lana umuntu naye azifakazela ukuthi mina nyakwenza ukulunga hayi futhi nje atho nje nathi mina uNkulunkulu la ngiyakwenza ukulunga ungasithethelele isizwe sakho uthi nje oyedwa yiko lokho uNkulunkulu akafuni ininzi nangalesikhathi lesefuna ukubiyela iJerusalem wathi ngibengifuna nje umuntu oyedwa ozobiya ozokwenza udonga amen namanje uthi nje ehlani ninyuka ufuthi usinikeza sonke isikhathi athi qedani isikhathi senu nehleni inyuka nifune futhi nize nibuzise ukuthi ukhona nje oyedwa owenza ukulunga nimlethe la bese ngaye ngizonithethelele khona oyi1 bese uNkulunkulu abuze nithi ngingehluleli na kulesi sizwe esinje sibhekene nalonto khona manje ngingehluleli na kulesi sizwe esinje lapho kuhluleka nje lokuvela naku Abraham yenzeka lento amen wathi Abraham inkosi mangakulethela i50 wathi ayivenda ngeke ngehluleli nge50 angeke ngeke ngehluleli hawu kwehla ifasa ayikho ayitholakali nabenza ukulunga abenzi lento lefuna uNkulunkulu behla benyuka kodwa benzi lento la ayifunayo uNkulunkulu namanje inkonzo zigcwele khona thukhona inkonzo kodwa benzi lento efuna uNkulunkulu ungababeka na ngempela abefundisi bonke beinkonzo zonke lezi
Noma uzatshela ukuthi hayi mina ngilizwe ngathi lithizwe. Noma ayibo ngilizwe ngathi khona lapha iconfusion engasukuma khona lapha. Ungaqatshana uba phethwe induku giwana ngemvu. Ukuthi nje mawungabahlanganisa ukuthi bayifundisi asike sihlole isystem kahle izwi lenkosi ukuthi kahle kahle lona lithini. And thina sihamba kanjani. Khona ukuze sizofida umhlambi kaNkulunkulu ngeqiniso. Alikho bazalwana alikho. Besingakeke sizoflokeka la sonke kade likhona. Angibe sisindisiwe phela. Sifike la sindisiwe. Asizange usindiselwa la ematshini. Kodwa kuhambe sabona ukuthi sesiyithack shop thina yabantu. Singamabhizinisi nje. Umuntu azathi haya angifani dara nami nebhizinisi. Yebo. Ukhuluma khona la uthi sili business lakhe. Amen. Kwelishile hlosana inkosi kusisi. Verse 2. Noma bethi kuphila kaJehova nokho bafuna amanga. Amen. Amen. Noma bengengatsho bathi kuphila kaJehova nokho noma sebeshilo futhi ilizwi lenkosi alithi bekhuluma lithi befunga. Befunga. Bethi hayi futhi nje bayalilandelela ngoba lithi ilizwi lenkosi uqha wethu makabe uqha uyeba bewe. Ngempela bathi nje kuphila kaJehova vele kufungwa kanjani? Kuphila kaJehova. Nezicebo zikaNkulunkulu nabaprofeti bafunga kanjani? Bebethi nje kuphila kaJehova. Uphelele. Adingeka nokuthi ubeke isiphambano noma ubeke icross noma ubeke entoli. Mawuthenje kuphila kaJehova. Kodwa lithi ilizwi lenkosi noma bengatsho bathi kuphila kaJehova nokho baqamba amanga. Ngoba lokho kuphila kaJehova kukho enhlizweni. Umoya emoyeni nje. Akukho nje la, akusuki la. Nethathi nje ukuthi mayithi umzalwane nenkinga hayi. Always bazalwane vele banazo inkinga. Abathandazi ngani? Abathandazi ngani? Amen. Akukho nje ukuthi ngena naye. Akube seyicathulweni zakho. Akuthi nasemkhuleni nasemini nje ukunimeme nje izizwi lomzalwane awubantu. Umama othile ngabe uze wathini kula nkinga yakhe. Ubone soziyeka izitha mntaka baba. Awusesenzele nezinto ezilula kangaka. Ukubuza nje konani nje konani. Hawu Nkosi yami. Amen. Ngihambe kahle bandle nayi sambe kahle. Sihlukene kahle. Ngoba anything ingenzeka uphuma la. Uphungisho ngeyakho ngimoto zikholaide imoto uvutha umlilo. UnguJehova uthi umhlaba ungowakhe nokugcwala kwawo. Amen. Asinani ukuthi uthini. Noba nje unayo into ogqoka unayo nje awuyi-own kwayona. Amen. Funda hlobo sami inkosi ibusise. Jehova amehlo akho awaseqinisweni na? Ubashayile kepha abadabukanga. Ubaqedile kepha balile ukwamukela ukulaya. Benza lukhulu ubuso babo kunetshe. Bala ukuphendula. Amen. Amen. Kanti amehlo akho uNkulunkulu ethawe kwiqinisweni na? Amen. Uzenzile zonke lezi zinto. Udisciplinile Jehova. Nangemvula zakho wamukisa abamukayo. Abasele baqhubeke koneni. Wehlisa umlilo batsha bathayo. Abasele baqhubeke ekoneni. Ababoni leyodwa into ekhulunywayo uNkulunkulu. Wadedela ulwandle lwazothatha abantu kodwa abasele baqhubeke esonweni. Amen. Ababona ukuthi kuyini ukuthi ulwandle luphume. Kanti uNkulunkulu wayesingabuye ezweni sithi wena ulwandle udalela umda enaliweqa. Liweqa kanjani? Ula. Lalanda abantu liweqa kanjani umda? Njani? Jehova. Hayi kodwa seliweqile umda abahambile. Imifula yayithatha abantu khona ke KZN. Nomnusiso wahamba bethu Nkosi yami. Futhi base bathi weshembe. Uyahamba weshembe. Uyahamba uhlebane sithi isandla siswa abantu. Esithi awushembe. Usiza aphi la ushembe? Ithini ilizwi lenkosi? Lithi baqhubeke konini. Shembe ungenaphi umuntu ehamba nabantu? Ezihlalele kwakhe upstairs. Emile brandeni yakhe ebheke phansi. Egqoke izicathulo zakhe behamba ngenyawo. Amen. Ezithwalele isigqoko sakhe ngoba kuyabanda behamba ngamakhanda. Uyahamba usisobantu. Noma ngaba sobashaye kangaka uNkulunkulu. Abaphenduki. Amen. Bahlele ezonani zabo. Sebebanqeba kanje Jesu kodwa baphenduki. Abezona eyi1 into zabo kuyisho noyishoyo
Ishaye ilayini, ishaye ihlahla nezindlu nabantu. Kodwa basekile baqhubeke bone. Asazi ukuthi uNkulunkulu othethayo. Thina sizibonela nje umuntu oye wavele nje walayita ikeresi ikhelesti wayishiya. uNkulunkulu unothando bathandeka ebeyicimela lo keresi. Baningi abazalwane bake bafakaza bathi umuntu ngashisa istofu sivu. Amen. Omunye nje umama uVilakazi wayihlalela le kubonga bakhe efika ihasi ivuka. Ebengayicima kuba ngaba uNkulunkulu akafuni ukulibonisa something nekeresa uyayicima uyakwazi ukuyicima. Mina ngaye ngashiya lamalayiti la ivutha wona ngawashiya ekhaya ivutha safika ecimile. Niyawaza wacima wazicimela ekhaya kaSetenge kahle safika ecimile singaqedanga nobusuku lathi sikhonza siwashile mistakenly safika ecimile kahle. uNkulunkulu uyakwazi ukwehlika agcina ikeresi ingashisi. Kodwa uyiyekela ngani ngoba usuke efaka inkulumo ukuthi ngikhona. NginguJehova. Noma somashaye kangaka baba. Abaphenduki. Yizibindi giqi. Ngabo nto yami zafanayo. Amen. Ngiyabonga ematsheni safundisa ukuthi ukhuluma noba into sekuthiwa lena ihlazo. Ozohamba naye liyonamathela kuye. Engichazayo yile. Hamba wena nehlazo lami. Niyokunamathela ngoba phela ngeke ulale nasebusuku. Uphethe ihlazo likaMama uSgilo. Hey uMama uSgilo ngezinto enjinayo. Hey lo mama ngithemba kanjalo. Uzohamba nalonto le ende uzowiswa yiyo. Ngoba ngeke ngisenza into phela phambi kwakho. Ngoba phela ngakhuluma leya. Mina ngangithulule enkosini. Amen. Ukuthi wena uyithathe ngokwakho. Ubufakazi bazalwane bokaNkulunkulu. Amen. Amen. Akusibono bethu. Amen. Umuntu manje ezofakaza la ufakaza phambi kwenkosi. Inkosi ihlise ingilosi ukuthi izothatha bazalwane okaNkulunkulu kusiwe kuye. Akufunekanga mina ngithathe ngiyana kwendlini kwezinkinga ezingaka nobongeza nale. Habe futhi ngomela ukuthi ngidli ngakhindwe enkulumo sezonela nalezi inkinga lezi ezabazalwane engiyibutha lami. Engiyibutha lami ngibhizi mina ngizobutha abantu bazovuthula mina ngizobutha. Funda mntanami phinda yena le verse uverse 3. Verse 3. Jehova amehlo akho awaseqinisweni na? Ubashayile kepha badabukanga. Ubaqedile kepha balile ukwamukela ukulayo. Benza lukhulu ubuso babo kunetshe. Bala uphenduka. Amen. Benza lukhulu ubuso babo kunetshe. Ukubona mawukhuluma nengane sengi-experience izinto eziningi bazalwane. Ukuthi bathu akukhuluma nengane ukubona ingane mayifinqa entshiwo. Yenza lukhulu ubuso bayo. Iyala phela ukuthi lento le noma yenza lukhulu ivala inhliziyo. Ukuthi lento lo isho ingangeni. Yabona make sishwacele sithi akushwace wena ubona ubuso nje kuvala inhliziyo ngqi kuvala nengqondo. Ukuthi leyo oyikhulumayo yona sente angifuni nokuyiqalisa ukuthi ngidedele ukuthi ngene kimi. Benze lukhulu ubuso babo. Amen. Abavumi ngisho nokuphenduka noma sesishaywe kangaka. Sishayiwe simanephi nephaya ngenti mangishumela ngithi bazalwane. Abanye bayokwamkela uJesu sekuphele nabantwana. Abantwana beqedwa isono. Umyeni uqedwa isono. Amen. Umfazi uqedwa isono. Ikhanda uzokwamkela uthi sengiza angisho uziphephisa wena phela manje. Ubona ukuthi hayibo ihlasele endlini. So uma wena uthi khanda uzokwamkela uJesu. Wamkela uJesu uthini ngezintumbu lezo zidalile. Jesus. Ngithi abo baba badalela ukuthi bahole indlela ekhaya. Bakhombisa ifamily ukuthi uNkulunkulu utholakala ngakuphi. La ekhaya siphile ngoNkulunkulu. Ngoba uma ngaba ezithathela yini authority lo baba akawugadanga lo mndeni. Uye unamanga ngeke ahola lo lesibonile egada umndeni. Make fika ufuze letwane uyembula lapha phansi make sithi inyawo zi4 ngithi ukhohlweze zakhe. Lebeke hambe ngazo. 1 2 3 4 ayilalela. Angithi abo baba. Ngitshele nje umuntu ophuzayo. Hayi kasishaya itshwala lesitshaye umuntu kaNkulunkulu. Ohlala esipotini. Afika abale ngempela ubale ebhedini akwa 1 2 3 4. Ukhohlwe lezi. Uthi azikho lapha.
bayodlalela baphelela abantu. Amen. Athuka ingane abantwana bayamithisana la endlini. Hayi ukuthi umithile lo mntwana, kumithisana bona laba bakhe. Amen. Zivamile izinto ezinjalo. Ngani ngoba akathathanga ifamily yakhe wayisa kuNkulunkulu. Utshela ukuthi yena uzozigadela. Mayeqeda eboreni le. Shaye ithi 1-1 both side kuthiwe extra time. Bangakori kuthiwe sudden death into lento. Amen. Uhleli le. Ifamily nazi la. Ngakuthathe le family wayisa kuNkulunkulu. Athi mangingekho ngiseboreni uNkulunkulu uzobakha. Amen. Cela ufunda uverse 14 ncela inkosi amen. Yabo. Uverse 15 egama likaJesu. Yebo baba. Asivele siye ku 15. Bekani ngiyakwehlisela phezulu isizwe sivela kude ninandlu kaIsrayeli usho uJehova. Isizwe esinamandla, isizwe esidala, isizwe ongazi ulimi lwaso nongezwa lokho abakhuluma. Amen. Ngiyabonga mfana. Angithi sitsheliwe la ukuthi ngenxa yezono nongezwa. Nangenxa yokuthi akekho umuntu otholakalayo uNkulunkulu akazomsebenzisa olungile ukuthethela isizwe sakhe. Nokuthi usishayile uJehova sigijima namanxeba siyesonweni. Lithi ilizwi lenkosi lana bathandekayo ngiyakholwa likwizaka. Elithi ilizwi lenkosi umuntu ophuzayo. Ngisho noba bangamshaya lithi ilizwi lenkosi uvuka namanxeba ayofuna ubutshwala futhi. Bese sithini thina sithi hayi balungile abantu otshwala noma bangalimazana bayaqolelana. Babhayilwa izwi. Haleluya. Ukuthi ngoba sengushayile uhamba namanxeba uyokona. Amen. Understand? Awubuzi ngani ukuthi inkosi yini wangishaya kangaka? Awunandaba. Ngiphindela kulanda wone ebangela ukuthi mangishaye. Amen. Ubunguleka ngapha ebufeleni. Amen. Uphindela mawusithi hayi lena indoda yangisokolisa uthintela kwenye kunokuthi ungayeka. Ithi ngizaba ubhizi uJoe ngisokolisile. Nokubhizi uyadedela. Ngoba it's all about money. Nanya ngithi mawungakakwazi ukuzenzela imali yakho uyoba isicaka samadoda Nkosi uJesu uyozibe nenqala. Khamba uqemele. Uzokhuthuka inwele. Ngoba phela maye ngadedela uJoe kumele uzama ubhizi. Ubhizi abangadedela kumele uzama ubongani. Kunengi. Kunokuthi ungayeka. uNkulunkulu uyakushaya kunokuthi ungayeka. Uxolela ukuthi inkosi ngihamba namanxeba ngiphindela khona. Manje uthi uNkulunkulu ngizonimangaza ke. Ngizonenzela ispeech and a half. Yabona njengoba ningcebelekile nje. Nivuka nikhomba ngophakathi namanje uma sikhuphuka lana. Angibasa ngibonisa umambokazi mina amehlo amanye. Ayithi uyazi ngifana ngithi ngithi kwaye ngapha kufika abantwana bahleli. Uyabona Mosi ilezi zinto lezi ezibheke estradweni kodwa zona ziflathele istrad obhenga baphumelela ngaphandle utshani lugrithi abafana la besibakhulekelayo ngithi bazama labatsha bethu babeke ipipe kanje bayabhema bonke balisurroundile bathi phela kwento abayiphilelayo nje uNkulunkulu enze kanjani ngoba amafemu kumele asetshenzwe kuvela iproduction kuphila abantu. Uthi uNkulunkulu njengoba seningcebeleke kangaka nje senibhala u4 nizikhohliwe totally nokuthi ningabantwana baseJerusalem. Funda uverse 15 uyokwenza uJehova. Bekani ngiyakwehlisela phezulu isizwe sivela kude ninandlu kaIsrayeli. Isizwe sinamandla, isizwe sidala, isizwe ongazi ulimi lwaso nongezwa lokho abakhuluma. Amen. Abantu bagcwele nje umhlaba wonke kwenziwa so uNkulunkulu uthatha laba athi hayi angeke futhi ngibafakela abantu abaseduze nabo abazothi mhlambe uma ngaba singamaXhosa asifakele amaZulu obvious angithi bazana. Mhlambe amaZulu awafakele amaswati obvious. Uthi ngizothatha angane bathapisele ngani? Bangeza lutho. Amen. Ngithathi Asia yoyifaka leAmerica naseUK. Yabona into leyo ukuthi abantu bagcelezweni ayicaka ngathina sodwa la. Amen. Ushamfu bamkhethela lokho ukuthi wathi ngizokwakha ibonda mina. Bese ngikhuze laba abaseMexico bangizila. Yinkinga yawo wonke umuntu. Ungayibona ukuthi thina sisacabanga ukuthi
sancedwa lana bayobuya ngobuningi bagunyazwa yizwi. Amen. Ngoba sirelaxile sibhala ufone senkonzweni ukubona ukuthi uhleli ubhala ufone inkonzo urelaxile lo muntu cabanga neyi1 into konke kakhe nempilweni yakhe akanankinga. Abantwana bakhe basesebancane sesengamathodlanyana. Buza thina esasihamba nabo abantwana ongamathodla babuze babe manje uzothi ningane yakhila ngigakakhila ufune nix kodwa salendlela vele basesephansi komthetho wakho babe futhi jabula kodwa liyezisuku mhlawumbe uthi mama ngifuni ngilekozweni bathayo ngakhiya kwakho uphinde futhi ushoye ukuthi ngizokhiya besa estradweni uncama ushiya isikhizi awuza estradweni vele. Amen. Futhi ke iqala kancane lento iqala ku grade 11. Hallelujah. Bafunde na Sunday. Yawuzomdela umobo uyacela ngiyempela yazo uzozuthi shu. Thamba. Qala ku grade 11 utho na Sunday Saturday and Sunday baya attend abantwana. Amen. Uthi hayi kuzadlula kuye kunefuthi uzadlula maso lapho umntana sekejwayele. Sekejwayele. Amen. Masuka lapho futhi bamthi tohwanyana la sesitolo. Tohwanyana nje ngathi ukuthi akofe phakathi kweviki. Sunday siyabuya. Amen. Ngithi uzodela uzoqhotha. Haleluya uzoqhotha futhi usho ukuthi yazi ngangizwa besho. Angasho ngathi ngangizwa besho. Athi umuntu mawusahamba nabo jabula. Basese under no authority. Kuzofika isikhathi sokuthi mabayikhethele lo Jesu. Ukuthi bayamkhetha noba bamkhethi akuseseyo yakho into. uJehova uzoshayela bona ngaphandle. Wena uzokuma njengomatheletsana. Uthi kodwa likho iphilisi. Hayi kodwa ukubusa vela ukhona. Ungalingi ugcina umntana wakho njengakhona ukuziboshela ngesikhathi. Ngoba uzozuthuka ibandla. Uzozuthi bathi bayashumayela bashumayela bathi bayelapha abalapha nix. Vela kana information la. uNkulunkulu akamazi. uNkulunkulu usiza bakhe. Akathi make khala ngalezi ukuthi izwi lomntana ngeke. Amen. Kodwa njengasindiswana make gula nje phosa sibhedlele. Phosa pha. Uzomshumayeze simkhaphe futhi. Kube mama theletsani ngiyakuncoma. Amen. Funda butami uverse 16. Verse 16. Isambo sabo sinjengethuna elivulekileyo. Bangamakhawe bonke. Bayakudla okuvuniweyo kwakho nesinkwa sakho. Badle amadodana akho namadodakazi akho. Badle izimvu zakho nezinkomo zakho. Badle imivini yakho nemikhiwane yakho. Bachithe ngenkemba imizi yakho ebiyelweyo othemba kuyo. Amen. Ikhona into mhlambe kulezi ezibaliwe engenzekanga. Kulezi ezibaliwe. Haleluya. Manje sothi sithakathini. Sithini? Sithi uNkulunkulu akasithandi. Ebeshilo yena ethi lokhu relaxa kwini. Lokho ukuthi ngithi noba ngiyakhuluma nani ninganotice. Ngikhulume ngemililo, ngikhulume ngemifula, ngikhulume ngamanzi, ngikhulume ngayo yonke into aninotice. Nginishaye nasezindlini zenu aninotice. Anifuni ukuthi nje isikhathi sokuthi nagcina nini la eSouth Africa kuthiwe nje umkhuleko national. Mhlambe kuthiwe nje ngo12 bathandekayo bekani yonke into phansi siyakhuleka. Nobo ukuthi just beka yonke into phansi nayigcina nini nje leyo nkulumo. Lapho sekuze khona umthetho othi khiphani lokukuthandaza ezikolweni ngoba kuthi step abantwana. Kuthiwe bazali ningaqinisi phela ebantwaneni ngeswazi. Abemilene uNkulunkulu ethi induku isusa ubulo oboshele engqondweni yomntwana. uNkulunkulu bengabophela ubulo engqondweni yomntwana. Alithi ukubophela ukuthi wena sebenze emntwaneni. Nansi intaka ukubophela uNkulunkulu angasho yena ngokuthi induku isusa ubulo obuboshele engqondweni yomntwana. Mawungabuza kuboshelwe ubani? Nguye uNkulunkulu. Ububophelela ukuthi wena sebenza kulomntwana. Bese wena uthi hayi singahlupha abantwana ngenduku. Bayahlukumezeka. Ngoba noSathane uyashumayela umntana umbutshaye ngenduko adumba isandla. Awuboni ukuthi ushumayela uSathane? Akushumayela uSathane lapha. Ukuthi induku nje ingadumbisa umntana isandla azafe. Ngabathenda abantwana bathintwa nje ngempama afe. Umntana otheni lo? Une information lo mntana kaSathane. Akho umntana mina umntaka umntana azengabe phezulu kwakhe akaze kufe noyi1. Nabo bayaphila. Ene lokho ukuthi ngibacaphila kuchaza ukuthi bakhona la evangelini. Uyabona? Kodwa nje mina ngithi anginacala Nkosi.
kuleli phefumulo. Amen. Ngibanikile isinkwa sokuphila. Laba bantu abathunywa uNkulunkulu ithini izwi lenkosi banomphongolo nganengcwaba. Bayigubha igolide nangaphansi komhlaba. Igolide lakho. Bayodla yonke into ngisho nemivini nesivini sakho. Babeqeda lapho bayothatha amantombazana enu namadodakazi enu. Haleluya. Bathunyelwe uNkulunkulu ngenxa yokungalaleli kwethu. Haleluya. Amen. Uyazi kunesizwe iAmerica bathandikayo. America kuthiwa yayichumile kukuhle. Amen. Bangenelwa imali. Yabona imali. Lento lesenzekele nathi. Babengenelwa imali akusekho umuntu ozilima esimini ayotshala. Umuntu seke nemali yokuthi aqashe manje. Kwabe kungekho umuntu ozosebenza kubo ngoba phela nabo bakhulisa abantu abazaya kuma university. Abangenayo euniversity ukuthi bayofunda ngomhlaba lofuneke bawutshala nangamahlathi efuneke bawatshale bawonakekele. Abantwana bese yofunda ngetechnology bayofunda manje kuba udokotela. Ngoba inhlupheko bathandeka iza smart iza ingathi into ezokuseva. Uyabona lento ukuthi bafunde ngecomputer kuyasasekehleli lapho uvuke ezingubeni njalo. Kuyasasekehleli la uyasebenza ngesingayi. Kodwa akasebenzi umsebenzi uNkulunkulu akathi usebenze kulomhlaba. Lithini izwi lenkosi wathi uNkulunkulu kumele kutshalwe. uAdam wathi ubetshala ensimini. Bathandekayo. uNkulunkulu ifarming yona into akayaziyo ebantwini bakhe. Amen. Ngani ngoba ifarming ma umuntu ofamile otshalile uzokhuleka ukuthi inkosi yenisa imvula. Angeke ube neninzi sokuthi ngizothelela ngalamanzi neswadlala. Yaqala inhlupheko eAmerica. Kwadinga ukuthi bazothatha izileve eAfrica. Kumanje nje iAmerica ionwa eAfrica. Bafike bavula yonke into bazenzela amabhaba shop bagundana inwele, hayi bagundana nalabo inwele kwenziwa iphembe kwenziwa yonke into. Namhlanje ekubona abantu base-America ngabantu abamnyama base-Afrika. Ngani ngoba uma lingenelwa ukuvila ngiyakuthembisa uNkulunkulu ngoba uzofuna ukuthi iqhubeke ukutshala uzolanda abantu le abazotshala. Ngoba thina sesifaka ama-tutex nenzipho zokwenza angithi. Thina sesirudi imlomo, thina sesiya make up asafuni kwadust. Yabe senziwe ngedust. Wathi uNkulunkulu usebenzana umhlaba, ingcebo yenu isemhlabeni. Thina sathi sokuyangcolisa. Hayi. Ngizothumela isizwe ongangeke uzwe nenkulumo yaso abamphongolo wabo njengengcwaba. Uyoqeda kwasani yakho. Amen. Amen. Namhlanje sithi mabahambe. Kodwa sitho sekuphele konke. Sebevuthule konke. Kunabantu abasale becambalisa. Hey! Ukhipha incwadi ke nawe akanayo. Akanayo. Nedi kwavila angithi phela nokuvila bokuthi make fumene umuntu ufuneka azilekse unomuntu ozomsebenzela. Avuke yena lala. Ngoba akhonto ethenga isizwe njengomuntu esifazana. Unumber 1 ukuthi izwe liyabhubha liyahamba ngayo. Amen. Amen. Samson uyiswa ngabafazi emkhuzini enkulu. Ethunga lokuthi nokuyoza babonele bahle kanjani. Ungaweli kulezi zinto lezi. Uzoduka. Amen. Amen. Wagcina uSamson seke senzela noThixo babo manje. Etempeleni likaNkulunkulu ukuthi lona uzoba uThixo kaRose, lo uzaba uThixo kaPrincess, lo uzaba uThixo etempeleni kaNkulunkulu. Wemka uNkulunkulu. Esenhlizweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu enqoba izizwe naye. Umkiswa ngabantu besifazane. Namanje izwe lihambe ngabantu besifazane. Akungani ezosala. Nanye ngithi noba nabahambisa abantwana babona. Amen. Usala kukhula abanye futhi. Uzobasa. Andisha laba sebebadala kukhula la. Amen. Funda incebe yenkosi, Nkosi ibusise. Bese yini? Kepha nangalezo zinsuku usho uJehova, angili kuniqeda ngokupheleleyo. Kuyakuthi lapho nisho nithi uJehova uNkulunkulu wenu wenzeleni kithi konke lokhu na?
usho kubo ukuthi njengalokhu ningishiyile nakhonza uNkulunkulu babezizwe ezweni lakini kanjalo niyakukhonza bezizwe ezweni elingesilile. Hey, uNkulunkulu ne-answer ngayo yonke into ngoba uqala ikhuza ngithi uNkulunkulu akufundise ngayo akukhuze ngayo awusidlebeleke njengoba vele nje. Manje uthi uNkulunkulu kuJeremiya uyawuthi ke masebebuza kodwa ke futhi into engizoyenza Jeremiya ngeke ngiqede nonke. Ngoba phela uNkulunkulu masifundizwe lenkosi futhi lelo lizwa ngazi lithandwa ngabantu bakwaShembe bazalwana ngazi suke beqonda ukuthini bathi uNkulunkulu uyoshiyela insali. Uyayishiya insali vele uNkulunkulu yobufakazi. Ayithi insali wayishiya ubaba uNkulunkulu ngezikhathi zabo 1910 abazali bethu mabesho bathi kwakuyisikhathi senkumbi ilocust bathi ithini kanele ngesizulu bathi zazisidla kwasani intethe zalomnyaka wayezithumele kuJehova kwakuyisikhonyana esibhale kuJoel sivuthulula kwasani sadlula washiya uNkulunkulu abantu abazoyixoxa leyo nto. Amen. Kwakhona isikhathi bathi kwakuyikhona isikhathi sezibawo izinto ezaziluma ziqothula inyama la zilume khona kuzosala kuluma lokho ukuthi inyama yakho izosuka kodwa uNkulunkulu wazishiyela futhi abantu abazoyifakaza leyo nto. Amen. Nokuthi wavula ulwandle olubomvu uzishiyele futhi abantu abazosala namhlanje sashiwo lo nto. Uthi noma kunjalo kodwa ngeke nginiqede nonke. Ngizobashiya abantu abazayixoxa lento kwisizukulwane esizayo. Kodwa futhi Jeremiya babekubuza ukuthi uNkulunkulu kwenzeleni lokhu. Uyosho uthi lento babengishiyile bakhonza abanye uNkulunkulu ezweni labo nami ngizobathumelela abanye abantu bazobakhonza ezweni labo. Amen. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Haleluya. Lento ukuthi khona manje nje ubhizi siqosha abantu sithini ngoThixo babo labesambile sayothwala ngapha. Mabengathi hey phela manje isikhuphe noThixo bethu. Bakhona oThixo bethu khona oThixo babo. Bathatha oThixo babantu babaletha la. Mina ngila abantu bazathi kulungileke niyasikhupha. Sikhipheni noThixo bethu labelile nayo balanda. Kahle silandelela oThixo bethu thina. Bakhonza abanye oThixo ezweni kaNkulunkulu. Amen. Balanda izinto le umuntu emela athi ngayilanda kuphi lo muntu wakuphi ngabe uyathi ukuthi mfowethu thina manje isport asaluka ngapha sipheli noThixo bethu. Sambe na. Nanti nina bengenaThixo. Nalanda uThixo le. Anti beningenayo yini? Sigoduseni noThixo bethu. Amen. Amen. Ufunde uvesi bani? 19. Amen. Ngizocela ke sifunde incwadi yezizilo zikaJeremiya chapter 5. uJesu Kristu inkosi sizwe nje. Chapter 5. Jeremiya cela ufunde uvesi 1. Isihloko umkhuleko wokuzwelwa. Khumbula Jehova esekelwe yikho. Bheka ubone ihlazo lethu. Ifa lethu seliphendulelwe abafokazi. Nezindlu zethu kwabezizwe. Sizintandane asinababa. Omame banjengabafelokazi. Amanzi ethu sewaphuza ngemali. Izinkuni zethu ziza ngentengo. Amen. Kawume mfowethu. Yizwa ke la angithi ngale besibhekene nokuthi izono zeJerusalem. Manje nasesithi imikhuleko. Amen. Sesifuna uzwelo manje. Ngiyabona sisesikhathini sifuna uzwelo. Sesifuna ukuthi uNkulunkulu azibonakalise. Bheka Jehova khawubuke. Sisehlazweni. Khona manje bathandekayo sisentweni yokuthi benge ngalalela khona maduzane nje besithi akhona ngothina sihlala kuphi bona bahlala kuphi hey bagunyazwa yizwe. Izindlu zethu zisuke ezalunga kwalezizwe. Amen. Ngisho namanzi siwathenga ngenani. Haleluya. Izinkuni siyazibhatalela. Amahlathi nje kaNkulunkulu. Amahlathi nje angacalwanga nangumuntu. Kodwa siyabhadala ukuthi sibazi. Ufofitiswe yonke into.
Kwaxaye sesinenzela lula toletsa lapha. Kufuneka ulode lapha. Amen. Sesiyathenga. Ene kwakungamelekanga sithengiswa izolo. Sithengiswa ukungamlaleli uNkulunkulu. Nezinto zethu sezisuke zalunga kwabe zizwe nje wongamlaleli uNkulunkulu. Lithi izwe Nkosi ungamlaleli uJehova kuyohlupha ukuthi futhi nje izikhulume nangabantu abathanda ukulona ngoba le mali zamaloni lezi ngamadimoni. Amen. Ngamadimoni azoqeda ingcebo nayo. Lithi izwe Nkosi uyozunikele nangombhedo uhutshe phansi kwakho. Kuthizwe engathi singalifunda bathandeka. Ngathi singabantu nje abangahlali ezweni. Ubone ukuthi zonke lezi zinto ezenzekayo khona manje azikho nala. Ngoba kufuneka thina asina dictionary lesothola sihlala. Yeah. Lento okhulunya ngayo ngaba ayikho or ayizange yenzeke na. Ayikho into engazange yenzeke yenzekayo manje. History always repeats itself. Amen. Amen. Ukuba wake wakhala bhe usazokhala. Amen. uJesu Kristu inkosi uyophumla kuphela mawubalekele enkosini uthi inkosi naku mina vimba ikhisi zabo baba wami uDaniel uke wakhuleka eseqaphelile ukuthi isikhathi siphelile bazalwane ebabe kuthi bazothunjelwa ngase uzubone ukuthi uNkulunkulu unjani uNkulunkulu uyakwenza ukuthi uthunjelwe kwenye indawo uma ungamlaleli kuthunjwe isizwe sonke sithunjelwe kwenye indawo okanye kufike enye inkosi nje ezolawula njengamanje lelawula khona manje what kind of a president is this uNkulunkulu manje ngalaleli uzonithumelela nomuntu ozonithumba nithunjelwe yitulweni kuthula umoya ukuthi ithu amen ngabikho lamlandi ngabikho nophakamisa isandla ukuthi inkosi sikuphi manje saduba sonke siyisizwe uthi ke uNkulunkulu ngaleso sikhathi ngiyothumela ngitsho laba ngibadingise bayeludingisweni uthi kuDaniel hawu insuku uthi make sithi uyabheka kwincwadi zabaprofeti manje insuku seziphelelisiwe iminyaka iphelele kudala sala uNkulunkulu bekethembisa nge7 years dala sayiqede 7 years uphindela kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu omkhulu nowesabekayo nogcina izethembiso ngiyakhuleka ngizovuma izono zomkhulu nobaba bethu bona labo thina manje sesiphela isono sabo wabenzela izinto ezinkulu baze bathola nabantu omileyo ngaphakathi olwandle kodwa lokho akazange bakulalele sikule mhlazo namanyala njengenxa yomkhulu bethu amen uvuma izono uDaniel angeke uNkulunkulu azobathatha la noba iminyaka seyiphelelise bengekaqondi ukuthi kahle kahle ukuze sibe la silethwe yini wabona uDaniel uthi hayibo waphenye encwadini ebo uJeremiya wayiprofetela uIsaya wayiprofetela abaprofeti bayiprofetile lelo isikhathi seseqile isikhathi sokuthi makuye bona baselidingisweni bathi uNkulunkulu omkhulu nokwesabekayo siyakwesaba thina amen ukwenzile abobaba bethu zange babone funda butwana inkosi ibekele verse 5 abasixoshayo basezintanyeni zethu sikhathela singakhumuli sinikele isandla sethu kulo iGibhithe nakulo iAsiriya ukuba sisuthe isinkwa amen cela ubani futhi abasixoshayo basihlelila haleluya ukubona emawudiniwe ubuye emsebenzini ukhathele ngenze ngihawukela bobaba ngithi inkosi yami abundini usanawa na ukuthi ikhathele singena isikafkina ngoba abaxoshayo bana nje sikhathele sizimvithi amen ngoba sinikeze isandla sethu kulo iGibhithe neAsiriya ukuthi sithole nje ingcosana kulala sikhile amen namanje nje abosisi bethu baphelile nje phelile akhona ukuthi ungathi skisisi uyambona nje ukuthi uyiphelele sekethu uyazama ama makeup uyazama nokuthi asukumise ayidlulana nayizalibasi amen lishilo isinkosi yeah sikhathele nabasisiqoshayo basihlele entanyeni haleluya uJesu Kristu inkosi bazabani selifunde isibonisa senzulu sinikeze isandla sethu sisinikeze abaGibhithe neAsiriya iGibhithe neAsiriya akubona abantwana bakaNkulunkulu unikeze uSathane isandla sakho ukuthi mawulala uhlile only amen funda hlosana inkosi ibusisa 7
Obaba bona basekho. Thina sithwala ububi babo. Izigqila ziyasibusa. Akekho sikhulu lesandleni sabo. Sithola ukudla kwethu ngokuzidela amathambo ngenxa yenkemba yasehlane. Yeah. Isikhumba sethu siyasha njengeziko ngokushisa kwendlala. Banana nabesifazane eSiyoni, izintombi zasemzini yakwaJuda. Izikhulu zaphanyekwa ngezandla zabo, ubuso babadala ababuhloniphanga. Amen. Yeah. Ngiyeke ngabonga ukuthi uqhubeke ufunde. Uzwe ubuhlungu Nje. esiphila phansi kwabo. Ngoba zonke lezi zinto siphila kuzo nje. Nje ziyenzeka. Siphila kuzo. Amen. Ubuso bethu buyatsha indlala. Ukubona mase ulambe kakhulu ukuthi kuyafudumala. Akekho umuntu ongathi ulambile besambathi. Ngeke ubone indlala iyatshisa. Uyatsheda mawulambile uzokahluthi lo uzuphuke nomoya. Indlala. Ayidlali ilizwi lenkosi masithi sesize sichubuso ngenxa yendlala. Konke lokho kwenzeka phambi kwethu sibuka. Ngani ngoba sisuke sathatha isandla sethu. Sathatha ukukholwa engabe sikunikeza uNkulunkulu, sakunikeza lezizwe ukuthi basidle. Bona bosisi bedabisha nabantwana umuntu azabe neqina fo engazange ashadwa umuntu. Wengeza imali egrant. Amen babalekile. Baqoka amateki phela ama-Oster. Umuntu ogqoka u-Oster uvela iqinisi nje. Mhlambe uvela amaphoyisa, qinisi i-Oster yakhe. Ngeke uphinde umbone. Hlula namaphoyisa. Kwaze kwathiwa amaphoyisa mahamba ayojima nje. Ajima amaphoyisa ngoba athi angangena ebuphoyiseni ayekelise uyombamba kanjani utsotsi. Bela ngabheka nje. Yaze ePitori wakwabaleka phambi kwahlekwa. Iphoyisa isindwa isibhamli isindwa isisi. Mama nina bathi sikwenzele umsebenzi wakho. Wasindela utsotsi kahle. Abagqoka ama-Oster phela. Lokushiya nabantwana abayi4. Amen. Asikhulumi into esingayazi. Ungabi too offended, lalela izwi lenkosi. Ngoba uzobuza mama udlilo kanti wena. Yafuneka ubuze kanjalo vele ngikhuluma kimi, angishumayeli mntwini. Amen. Uyosala nabo labantwana bayoba sisimbenene ungakwazi nokuthi uzinwaye bandaba abantwana. Lokutholisile sekazi uyotholisa abanye futhi. Awuhlanga wedwa. Bo umhle wena bo wenzini. Bahle bonke. Futhi lento akayikhuluma nabo uyayikhuluma nala next door. Ngiyakuthanda nguye wedwa akho manje. Ngeke kazathi babili vele. Ngitho nothatha abafazi babili akathi umbabili ukuthi wena bheke ithemi yakho. Obashadile nje kahle bebabili. Uthi usungilasela ngokungono ubheka kwakho. Amen. Umsele inkundla uyazi ukuthandwa kwakhe noma uthandwa kwakhe. Kodwa kaningi. Ngani ngoba kudalwanga umuntu abe namathando amabili. Namanga wodwa namanye. Amen. Sisuke saba zinkedama oba obona bonile bese bafa. Bazali bethu bona bafa. Namhlanje thina sithothoza phansi kwenkinga zabo. Amen. Amen. Uzubona ukuthi uba ngaba sasikhulele ekhayeni lika baba o-understand ivangeli ngabazange kwabanje. Yeah. Bonile bafa. Omama bethu banjengabafelokazi. Akho umuntu osephulayo esandleni sabantu abasithumbileyo. Yeah. Amen. Asina nisa siphathanga lutho. Into esizwayo nje kuthisa intamo ngabantu abasihlelila. Kudala besikade sithi sihlelwe ngabelungu. Hayi uNkulunkulu wasiletha isizwe madoda esizoqeda kwasani. Kwasani size sidla nomntana osebeleni. Ingani khona ngoba bekhona ivideo leshushuluzayo ekuthiwa bayileke bayofokisa kodwa labantu laba athi omnye ngizamela umntwana lapho one 6 years oyintombazana. 6 years bazoyenzani bazama? 6 years bazoyenzani? Bakhupha nosebeleni manje. Mase sidliwe isizwe sidliwa size sidliwe nosesiswini. Uyathengiswa nayo. Mawubona umuntu osifazana okhulelwe phela kunamntwana la le ndoda leyo sihambe phela le nyoni lengibambi leyo sihambe angizani mina ngakhipha isibele dokotela enakazi ngijongele umfazi okhulelwe makuyothela umntana uthethwe namanesi lapha letha lo mntwana phela ngaphunyukwa le nyoni nemali engaka
Thengiswa nalomkhuleko. Sekethengiwe. Yizwe siphila kulo. Cela uphinde mntwana ufunde from verse 10. Isikhumba sethu siyashisa njengeziko ngokushisa kwendlala. Balala nabesifazane eSiyoni, izintombi zasemizini yakwaJuda. Izikhulu zaphanyekwa ngezandla zabo. Ubuso babadala ababuhloniphayo. Amen. Isizwe siphila kuso. Akuhlonishwa nomuntu omdala. Umuntu omdala nje uyinto yokudlala. Kuze kuthiwa ngangikuphi ebutheni bakho. Izwa nje igama elinjalo. Lo muntu befana ba sincela kuye athi umuntu ngangekho ebutheni bakho. Kusho ingane uyizala. Athi phela nawe angikwazi ukuthi uphila kanjani ebutheni bakho. Bekufana babe khona. Bekufana babe khona yini? Amen. Sikhumba sethu siyashisa ngenxa yendlala. Balala nabesifazane eSiyoni. Umuntu wesifazana angazi ukuthi uNkulunkulu way abaluleke ngakhona umuntu wesifazane. Yabona izwe mase ningasahloniphi umuntu wesifazane. uNkulunkulu akekho futhi angeke azaphinda bekhona kulona. Uma ngasahlonishwa umfazi kuNkulunkulu uyinto enkulu akhathase ukuthi ungadelela lo wena ombonayo lo angithi usuyamazi phela lo uyamdelela phela yini. Kodwa imi-effect ukuthi ungumuntu wesifazane. Uyithemba uNkulunkulu bathandekayo indlela akasebenza ngayo. Uyabona basezixakile izinto uJehova ebhekile ukuthi uyabona ngoku funeke nisebenzise isystem. Uyazi manje ukuthi uzaya kumfazi. Amen. Awayeka amadoda nje. Inganuke wathi uNkulunkulu wathi eJeremiya ngifunela abesifazane. Khuluma noJeremiya umprofeti wakhe ongageji. Jeremiya akageji bathandekayo. Yathe omnye umprofeti esesiza nesitayi sokuthi athi hayi uNkulunkulu angeke aniyeke iminyaka eminingi imali enidingisile 2 years nje enough. Wathi uJeremiya kulungile. Umprofeti oyithobayo. Umprofeti akathi uNkulunkulu Jeremiya angeke ubone emfazi. Ungangeke ubone emntwana nenge ukuzoshade. Amen. Amen. Uthi kodwa kuJeremiya wathi mfunela abesifazana. Haleluya. Abazokhala sendinga ngisililo. Isituation idinga ngisililo. Amen. Akunandoda enenyembezi ezingashintsha uNkulunkulu. Amen. Akukhathaseki ukuthi angasiheyila kangakanani. Amen. Akunanyembezi ezotshintsha isikhathi sikaNkulunkulu. Amen. Leyo nyembezi nomuntu wesifazane. Yabona basekuthinteka abantu besifazane izulu lima ngenyawo. Amen. Is either liyashaya noma liyalungisa. Amen. Amen. uNkulunkulu uthi kowesifazane haleluya hlisa nje inyembezi. Haleluya uhlukane ne-makeup uhlukane neinkophe uhlise nje inyembezi ungasakhulumanga lutho. Amen. Siyamthola futhi owesifazane phezu kwethuna likaJesu. Uyakhala uJesu ubhekele elengafuni kahle noMariya ukuthi ambone. Ngisho nje ukuthi bahlanganisa amehlo bengafuni uJesu ngoba bekengekakhuphuki engekakhazimliswa. Nakhona uJesu wathi wo nizomosheka nongele ngoba uNkulunkulu uyayihlonipha inyembezi zikalo. Wakhala wesifazana waphenduka uJesu. Haleluya. Wenza inkonzo bengazimiselanga uzoyenza ezokubukana nomuntu engekakhazimliswa. Amen. Wathi Maria wathi no. Amen. Ngenyembezi iyashintsha iwashi kaNkulunkulu. Ngenyembezi zowesifazane. Uyabona masekudelele kumfazi ayiyeke indaba ixoxeke. Akukhathaseki ukuthi ungazi kanganani wazama fail kanganani kodwa mina ngithenjwa izulu. Amen. Amen. Yabona uNkulunkulu maseke efuna ukwenza something ngokungaswelekanga ukuthi umzimba kaJesu bengawuhlisa kanjani. uNkulunkulu bengawufaka nasendodeni. Makethanda. Kodwa indoda is not worthy. Inyembezi zayo azishintshi isikhathi kuNkulunkulu. Azishintshi lutho. Haleluya. Yabona isizwe mase sifikela ukuthi asisahlonipha umfazi. Simphile kuNkulunkulu. Nemishini
Haleluya. Amen. Uyinkosi uJesu simkhonza. Hallelujah. Amen. Amen. Omama bethu sebefana nabafelokazi. Haleluya. Ngoba amadoda athunjwe yiso. Haleluya. Bathunjwe ngabangani. Akenza unkosikazi wakhe kube ngumngani wakhe. Kodwa uyezwa laphaya ensimini naseEden bazalwane. Akazange kube khona chomi lapha abantu. Niyithatha phi lethu? Ukuthi mina ngihlukaneni nabangani bami ngenxa yakho wena. Engekho chomi lapha. uNkulunkulu bengaswelanga amandla ukuthi angenze umngani lapha. Enzele uEva umngani, enzele uAdam umngani. Ubafuna nibe u2. Bebe u2 nokuhlela kwenu, hlebani nibe u2. Amen. Nikhuleke nino2. Amen. Uba uyalihlonipha izulu ngalo wesifazana. Ngoba izinto zakho zizo futhi ke thina sinobufakazi la. Umama ukhuluma njalo lento. Futhi nje yazi ngeke ngibale ngithi yazi ayipheli inyanga engayikhuluma ngale. Ukubobo baba bayayizwa yini? Nabo mama bakhona nabayayizwa yini? Uthi hayi mina lo yimi engathi amshade. uNkulunkulu esekethelo ingcebo yakhe kini. Angithi niyazwa basaba. Ukhomba ubaba ngaleso sikhathi. Akamhleli bukhona. Mhlambe ke ngazibonakala lanto ukuthi hayibo wayi. Ukhulumela ukuthi wena lungisa. Ngoba nje ukudelela lo wesifazane ingcebo yakhe ibekwe kuye. Nguye ozokhonakala nezulu uNkulunkulu ehlisa ingcebo yakho. Amen. Yakho. Ngoba inyembezi zomuntu wesifazane. Yeah. Zayiguquliwa njengaNkulunkulu. Inkosi inibusise bazalwane. Amen. Amen.